futhi nesihlobo zakho ubuntu khona lobo. Okay. Asimamukeleke mfowethu nje basike sashuka phambilini umsa wakhe Nene. Sithenjwe sekubingelela mfowethu kwamukele ku Khosi Ekseni. Yebo sanibonana ukhosini. Unjani mfowethu? Ngiyaphila lokho ngisho lutho futhi wami. Yeah man mfowethu siyezwa mhlambe silandise mhlamba siqale sithi condolences sizolane nawe ngokudlulelwa emhlabeni umuntu obusuthandana naye sitshele kafushane ngobudlelwane bakho nomufi mfowethu. Umuntu engithandana naye uNonhle Londiwe Zungu engihlangane naye eThekwini ngo-2022 sithandanile sasiba umntwana wasiyashona sasisiza komgcwabela khona la ekhaya eMidilovo esigodini saseMpekole. So ubekafike kavakashi la ekhaya abuya fika vakashi abuya hamba uthe esefika kulonyaka washo ukuthi usefika engasaphilile kahle wase hamba iclinic yakhona la ngakithi. Yebo baba asikulalele mfethu ungaqhubeka. Okay wasihamba iclinic yakhona la ngakithi wase kuyacaca ukuthi bathola ukuthi hayi uyagula impela une-TB. Kwahamba isikhathi kwashaya isikhathi sokuthi ubekumele abuyele namhlanje mhla 24 clinic kwasa izolo ngabuya mina ngeweekend ngomgqibelo ngesonto ngafika ukufa sekumo sazama ukumtholela imoto yangayithola imoto yagcina ithe izofika ekseni ngomsombuluko yagcina ingafikanga ngesikhathi esaphila kwase kuyamanela imoto ingakafiki manje inkinga yami la lo muntu bengenabo abazali ubehlala noma nomfowabo lapha eSydney endaweni ekuthiwa iseForman. Umfowabo izolo kusukela izolo samfonela ifoni yakhe ayingena ifoni yakhe kazi kwaphoqa mina ukuthi ngiye khona lapha eSydney eForman. Kathi ngifika la ngathola omakhelwane bangitshela ukuthi hayi wahambana umsebenzi waye Cape Town ngoba umuntu osebenza eincontracting zama-bridge angazi igama layo leyo contract. Hayi kwase kuyacaca ukuthi manje ngoba phela umuntu ushonele endlini ekhaya kuze kushona ilanga engathathwa ngasesixhumana nekhansela ngoba asixhumani nabo abantu bakubo. Yena uzalwa uMathombi Hlophe Endwedwe yena lo Mazungu uzalwa uMathombi Hlophe Endwedwe ubaba wakhe wakamhlabi yalingana kaZungu uSipho ubaba wakhe kaZungu ucela nomuzi wayo nje ezwe kahle kube ngathi ikhona ihlobo zakhe ezisemawoti omalume bakhe abasemawoti kaHlophe emawoti bekaye ukuthi mina angaze ngiye khona ngikwazi angikwazi nje kumanje ngisenkingeni sasesixhumana nekhansela ke lasiza kakhulu ikhansela lana ngakithi uGatsheni wasethi uzosixhumanisa noCebo lethu uCebo lethu uzomthatha amfake emakhazeni akhe for 2 days for free mahala angasicharge kodwa kusukela ngolosithathu sobe esekhokha sobe sekumele sesidinga ukuthi sikhokhe lapho manje mina angisebenzi angazi ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani ukuze ngize ngimthole ekubeni uCebo lethu uzobe account imali lapha endlela enginkinga ngayo ngicela nje isifiso sami ukuthi mhlambe nekuthi ngenzeka bamnyise noma mina angekaza ngikhosti imali ngasebenzi kathi ngizazama ukuphuma ngoba umndeni wamanje angakawutholi njobo kumanje ngisemakhaya kumele ngigibele ngiyozama futhi namhlanje ukuze ngitholane nomndeni wakhe. Okay msa wakhe mfokanene awusikhumbuza nje ukuphi ekhaya kuseMidilovo esigodini sasempekula eMidilovo bese kuzothi udadewethu umama wakhe wasendwedwe ngenzela ukuthi njalo abantu abalalele bakwazi ukuqhathanisa uthe ungwasendwedwe kwabani kwaHlophe Endwedwe awusasikhumbuli mhlambe isigodi angisasikhumbuli kahle isigodi kodwa kunomalume umalume wakhe usemawoti umalume wakhe
uzalwa noma wakhe. ozalwa noma okay umalume wakhe useMawoti yena konje isibongo ungwaka ubani igama nesibongo Yena uNonhle Londiwe Zungu kodwa kumalume wakhe kaShopo. ungunonhle Londiwe wakwaZungu owazalwa ngamuphi unyaka ngenza ukuthi abantu bakwazi uba nesithombe ukuthi cishwe kuye lo Owazalwa ngo2000 ngoye 2000 umpofu mncane mhlambe mude mfishane ulingene ngokwebala umpofu umfishane nje umpofu yakhanya ebusweni. okay okusho ukuthi mhlambe nabakwamhlabi yalingana uma benaso lesi sithombe bengahle bamanzi uthe kwabani kwamhlabi yalingana ikwazungu kamhlabi yalingana kubo ubaba wakhe awukazi ulizwe igama noma ezinye ubaba wakho Sipho wakaZungu Sipho Zungu kodwa usashona kodwa kusho ukuthi ihlobo zingamazi kwamhlabi yalingana yebo okay ngoba mhlambe ngeke usazi isikoti besenzela nje ukuthola lokho ukuze nolalele mhlambe abe nalo ulwazi ngoba noma mhlambe usizakala ngiyacabanga mthiya nawe khona ongakusho kodwa ngicanti ithambo liyofihlwapi njengamanje unasiphi ngiyaxolisa ukubuza lo mbuzo ubufisa kwenzekeni ucabanga ukuthi ngafuneka afihlwe kuphi ngeke ngakuzwe enkulumeni ukukhuluma la uthi naba nengane nayo yadlula emhlabeni yafihlwa kini eMidlove yafihlwa eMidlove yebo ngenxa yesizathu sokuthi ngenxa ukuthi akanabo abazali abaqondile futhi kwaba into esheshayo ngendlela yokuthi asikwazanga ukuthi sithole indawo eThekwini inkundleke enkulu eThekwini kwangani nami anginawo angisebenzi babalula ukuthi ngoba umfowethu wakwazi ukuthi angithathele ingane ngemoto kwabalula ukuthi siye ekhaya wasanga kusasa sangcwaba ingane. Alright nomfowabo walwazi udaba umfowabo sazama umfonela sangamthola akafikanga futhi ekhaya umfowabo ngalesikhathi sokungcwaba kwengane. Alright mfowethu asivaleke bakuthola kuphi abantu abane nosiza abangafisa ukukulekelela ngale njengoba usho ubuye ugibele wenze zonke lezi zinto nabo laba bezwayo mabezwa kwamhlabelingana bezwa endwede bakutholakala kanjani? Ngiyabonga bhuti inamba yami ithi 072 63 74 yeah 088. Okay ngizokuphindela wena mfowethu ukade ke ngingabike izitholwa noma bani abanye abazokwazi ukugebenga bedlale ngayo akubona konke umuntu eyithatha inumber 4 izathu ezindlela ngizoyiphinda ke inombolo yakho sengathi is2 Stena mfethu ungathola usizo ulekelele ke Sithenjwa mfowethu. Ngiyabonga mfowethu ngoba manje ngikhungathekile ngiyangazi ukuthi kumele ngihlanganise nani. Okay mfowethu uNkulunkulu uzakusiza nathi sizolokhu sikulandelela sibheke ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Yebo ngoba manje stress yami esikhulu labo namhlanje usuku lokugcina labo abakhetha abangelelo ukuthi amali kusukela kusasa ngiyakhohlwa kumele uqale khona ngikho kanti angisebenzi futhi angazi ukuthi kuzomthatha isikhathi esingakanani ukuze ngixhumane nomndeni wami. Lalela uDJ Skemela noRosa njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu kwiVuka Africa Breakfast Show.